Yeah, Kambani bafethu, it's your boy, Raps the General, man. Good stuff iphumile bafethu, ningakhohlwa ukuyistreama. Ngiyanicela ngithanda nonke, shout out to Natal lonke ngaphakamisa Mkhondo 2380. In the whole flipping world, man. Ngihlaba wonke. And I got my nigga Phethu Skuba should la sizonitshela kahle like ngabe kanjani so advertisela la yabo because baningi bina nazi ukuthi siphethe izinto ezibhaya la yabo ku Ghetto Street mfethu Ghetto Street indawo kahle store mfethu yabo isitoro sethu sidayisa impahla konke nejewelry yabo njengoba ngibona nje mfethu nawo amacici nje mongalandelela kahle original silver apart kune diamond original so ntana siyakuzwa and use PR ngitholakala yonke indawo into yakho into esifuna ukuyazi ntana yami no yabo ukuthi sitshele mfethu ukuthi thini mfethu silungise mfethu kanjani uyithola lempahla siyakubona ikhindile fresh mfethu shoot lempahla le yazi kanjani madoda usiphathele nama samples shout out to Skuba bafethu khona nama samples la so this is the Ghetto products ngikhuluma ngayo yabo shoot la mfethu i50 yami namuhla for wena lena mfethu every set for love mfethu kabanda kumele sigqoke ishu abafethu shout out to Ghetto Street bafethu bafethu ngithola iglove kanjalo straight icava man new ngalishaya mfethu balibone nabo ukuthi mfethu into na kanjani yabo sure boy and this side dog this side isiphethe ama-grills angazi noma kodwa bazowabona kahle kodwa nje yabo shoot manje ke lana ke ama-price ngizowathola ka-WhatsApp inamba mfethu izovela la ngaphansi kuma-comments or somewhere somehow yabo kodwa nje lana mfethu get yourself some slugs dog yabo omunye usengathanda mhlawumbe impahla and bokhuluma ngokuthi kuyabanda nje Skuba yebo impahla ngisana kuthola iglove ungakhohlwa yabona nje bangitshela yabo nje impahla bafisa impahla eziningi ikhona kodwa nje ngizobona kahle singithi next month yabo next month siyaqala ke lapho ke sivula ngani ke limited edition kule limited edition kobe kugcwele ama cycling shirts umuntu mazi futhi masikhuluma ama cycling shirts sikhuluma into kanjani yabo for example singenza i-example ngana ama Rose Model kulama t-shirts ama Rose Model leyo iba yini cycling shirts nathi Rose Model yona Rose Model nathi sicatshula i-t-shirt Rose Model mina orderisha lelo cycling shirts shoot manje i-quality injengayo yabo same shit mara ayikaprint mina ngizoyenza iGhetto Street into enanje mfethu I'm hearing you Skuba mfethu into soyisho ukuthi nje support the boys out there you know bafethu and then Strata mfethu Skuba mfethu he knows a lot man sitshele ngoGhetto Street dog legama mfethu nawe Strata kuningi okwenzakalayo angayishisa inkalo bro ngiyaxolisa bafethu namuhla isession I had to ukuthi wonke umuntu abe comfortable because yabo abanye sama stone mfethu sibashaya simasingabhemi yabo shuthi iGhetto Street yabo legama uGhetto iphuma shuthi from ngathi ngabe kanjani iphuma from Buipa State ebeyenza in 3 years ago yabo shuthi manje kule 3 years lena nje shuthi kuqale nje usilungela thina mini 2025 yabo nakhona manje usilungela shuthi sengasho ukuthi sike nje ukugijima istrata 2025 kuzahlahle madoda istrata sikhuphile yabo because i-one indlela mfethu eyophumelelisa istrata it's either
uyoboshwa wona mjida or uyowenza kanjani uyofa nje vele Scuba yabo. That's why-ke nasi sayibona mfethu impilo estradi ukuthi ayikhokhile. Abanye bo-achuse bethu abaningi bashonile sihamba phezulu abanye baboshiwe kodwa nje mfethu ngeke sithi mfethu kusasebo-achuse because kunzima wena mfethu ukuthi uchomane wena mfethu nabantu kuyi-past mfethu benenza nabo izinto ezinhle babe mfethu yabo nje njengoba sikhulile kanje nje phela vele sibone ukuthi kuyenzakalani mfethu empilweni. So mfethu Scuba njengoba nje usho mfethu iy'ntwana yabo zizowabuka mfethu ama-session so bazoza mfethu ngestradi because nami mfethu indaba yestradi yabo ngiyasazi kancane ngiyasazi nje yabo mfethu isho indaba yabo ezinye izinto kubalulekile no sengishilo ukuthi kubalulekile nje ukuthi ubeke leyo ma-1-2 yabo showcase mfethu yabo mfethu istradi mfethu shima estradini ndoda izinto ezenza estradini sipari yo estradini mfethu yabo donsana ngithishe manje mfethu yabo angawothi nje kulikasiso nje ngihlala kulo mfethu mangakutshela nje mfethu ngathwala izandla ekhanda izinto ezenzakalayo phela bambala mfethu ama-gangsters original nje lakasi mfethu mangasalandela nje and most alentwana nje mawase yabuka mfethu okay basebenzisa mfethu igama lamapantsula and nesithunzisani senombolo ukuthi basatshwe which is mfethu i-idea wrong yonke leyo. Ipantsula phela umuntu ojayivayo akusiwo umuntu ophatha imimeso okabha abantu. Ipantsula expect ukuthi thina sobona intwana ezogqoka isidwadla ngihambe uyojayiva njenge-Ghetto Street njalo intwana zabo ama-brand ambassador ngisazobabona kuma-digital platform ama-brand ambassador we-Ghetto Street yabo. Okay obani mfethu okay shout out to intwana yami lapho kubani OG Obama Facebook yabo mfethu batheke kodwa ama-comment sure mfande ngama-comment mfethu ya OG Obama mfethu nobani lana mfethu noGoliath malazi Goliath-ke ngisamdumisa mkhwanazi yibo bonke-ke labo ibandla ngalibala kakhulu indaba mina ngishaya ngebandla lama-brand ambassadors ngisazobabona mfethu nje hayi mara ayasho kodwa nje ngisazoba indaba abaningi sababala kushona ilanga yabo nina bathatheni as ama-Ghetto Streets mfethu yabo lento lena mina ngizama ukuthi bangenza amaphutha thina esawenza mfethu yabo because esambile sabona mfethu ukuthi yabo istradi mfethu engingakutshela yona ungenzi the same mistake kabili mfethu yabo vele kwesithathu lapho ngabe uyahlala vele mfethu uqhubeke ufunde amaphutha enifundile mfethu yabo kodwa ngeke ngisho ukuthi nifunde emaphutheni kahlahle mina mangaringa ivari mfethu uma-oledi ntwana yami abafethu nibahloniphe abazali mfethu yabo ayi ngoba manje yabo ma-oledi machida yatsaba sesingamane sijutsane mfethu sihambe mfethu ematshwaleni lokhu sidonsana mfethu ushiye umagogo akhala lendlela mfethu saboshwa mfethu lana mfethu ngibani ozokubhesuka ngoba bonke mina ngitshela mina ngaboshwa bomba mfethu ebusheni bami mfethu bonke bo-achuse bami ukubeka ikhanda nabo la ngaphandle achuse akukafikanga no-one azongijeka athi mfethu nayo inkawuza mfethu angifakele mhlawumbe ngewindi laphaya mfethu uma-holding cell even ecourt mfethu bekungafiki ngisho achuse azongilona mfethu ecourt azongibhesuka ukuthi ngihamba kanjani mfethu yabo hawu sengamangala sinini kwaba ngima-oledi kuphela kodwa sengamanga ukuthi baphela manje be-achuse ngize ngimokola nefoni lapha ngaphakathi ngiyazama ukubabhalela mfethu bafonele mfethu angifakele phela ugwazi mfethu yabo umuntu akutshela athi yathi nayi itori nje yabo kubaleka itori nje ezisinakho mfethu akhohlwa ukuthi wena ubushiwe mfethu ngoba offline la ifoni awusakhonanga phela wena ukubheka mfethu for a month mhlawumbe nabeyisa elanga elilodwa wena bewazosebenzisa mhlawumbe 30 minutes isikhathi sakhe
empilweni. Mina leyo 30 minutes yakhe mfethu ingisurvive 1 month yabo. Kube ngima-holiday mfethu ngithi mangimfonela mfethu afike ndoda agqume fast ngayeke yonke into ayenzayo. Besides I know ukuthi mhlawumbe ngisesibhedlela ngabe ngi-understand ukuthi ayivele ma-holiday ufika ngoba uworried ngilimele. Manje mfethu la ngiboshelwe amaqala ami nabo. Kodwa mfethu labantu bengikhanda nabo abasekho manje. Ma-holiday mfethu owafika angifakele ukudla izinto zokugeza ndoda like cela choose ungithatha phela izinto zami zokugeza lapha endlini mfethu lapha kuma-holiday ngithi babongole nedrada mhlawumbe ngisengele bugwayi ukufaka la jezi indoda uhlulwa yiloko mfethu ngithuma ukuthi mfethu hayi ngemali yakho cela ungene ekhaya akakhulu waze ngayifonela ama-holiday mfethu wafika mfethu same day. As long as ufundile ngesikuva, that's the whole point. Straight. Mina into kahle ngizama ukuyitshela abantu ukuthi usemajita singaloku ungayi ngomuntu mfethu. Yabona mfethu umuntu ongayangayo ilokuphakelayo ilohlala naye ekhaya kini. Ngithola doka. Nguye mfethu umuntu ongangijela yabo mina amajita kimi agcinela wona amajita ayazi. Kodwa ayazi ukuthi agcinela wona kodwa ayi first priority anjalo. Because lethi kanjani mfethu qala umndeni wakho mawungawazi umngane wakho mfethu mabangamazi umngane wakho khayikini mfethu phuma kuleyo mjita kusomngane mina bonke abangani bami mfethu sibhuva nama-holiday phezulu mfethu erumini eliyi-1 ngihlale sona uthi angena bayakutshata aweke bafana bami hlala phansi wena yini uyabona ukuthi hayi into straight lena yabo indaba manje istrati kuyafana mfethu istrati usukuyibhayizisa wena mfethu kufanele ukuthi uphonsa ini wena mfethu onjeni into ukuthi mayiphonsa iphinde ibuye ngakuwo wena mfethu like mfethu leya ma-China leya mfethu ayibola igobe kanje mfethu abayiphonsa mfethu i-drive iphinde ibuye kuwo. Wena mfethu yabo sisingabikisana ngesando sikaToya yasiphonsa siphinde sibuye kufana na kanjani ukuthi wena mfethu uphonsa umkhonto wena mfethu leyo mkhonto uphinde ubuye ugwaze wena. Fanele ukuthi uyigwaza ngomkhonto wena yabo mawuya ngamajita. I'm gonna close it off, man. You heard it, man. Street Ghetto. Phethe yonke into phethu. Get that shit on social media. Baphakamisele and stay tuned. Aye, it's your boy Raps with the Metro, man. You tough, Mr. EKK. Raps the General, man. Uphethe uSkuva lana and uphethe iGhetto Street namusha phethe brand yakhe. Siphethe ama-girls fethu noma ungaliveza Skuva lapho fethu. Yeah, man, that's the girls, ama-slugs, aka slugs, you tough. Nawadayiso fethu, we got temporary tattoos, dog. Temporary shit. Hayi, agijima abaningi leyo fethu price lo fethu. Yabona nje lona nje uprice 100 ke lo. Hayi clipper bafethu. Yabo nje sengingaba i-gift yakho. Ishu ngiyafa ama-gift. For having me as your guest. Uyakena mose. Uyakena sengiyojoga bafethu ama-needers, man. Awukaniveza fethu. And ngiyajima fethu yabo. The consequences mfethu yini ama-consequences of ukuhlala nama-Italian. Ma-consequences of ukuhlala nama-Italian. Skuva nimthola on all socials bafethu. Ghetto Streets brand. Baba basearch uSkuva Facebook fethu uzoveza into zakhe fethu ama-comment section. Streets azovela mfethu ama-comment section. Ahlahle mina ngifuna ukunitshela ukuthi lana nje sinama-design ahlukile yabo. Kodwa nje khona manje nje ahluke kakhulu ama-Samawena nje yabo. Sinanama-grills nawo ahlukile sinanama-singili ama-piece yabo. Piece by piece afaka iphayetheni lapho. Nalama-piece ke lawo namfitha wabo nje ama-K9 lawa lazansi yona yabo. Nawo ke ama-price kakhona ke reasonable ke singanegotiate. Mara ungafiki nemali phela ingaphansi kwa-100 rand lapho ngeke sikhulume yelapho. Sure. Kodwa nalapha kuma-tattoo ngitshele enye into ke yabo. Cheap tats are never good mfethu yabo.
cheap tests mfethu anosigude mfethu ungafiki kimi ne-20 uthi esikuva ungishaya okay mina khona enye yabona ngishaya la yaputshuzwa so temporary ink ngokushaya ngayo mina ikubhala into oyifunayo mfethu ngithatha R20 yakho ede ngigcwalise stock into kanje hayi sikuba mfethu siphethe neimpahla right siphethe neimpahla so uzobona mfethu mase ngene kuma logs inakhe naye ngiphile nje iglove ngakanitshengisa we got we got futhi ama hoodie ne ama hoodie nama cycling shirts akhona yabo khona nalabathanda ubugotsane zokalani Italian Italian lento bolovo sichame abocheribitse mina mangisuka la ngibona lesami ngichama abocheribeni bafitsi hawo mina mangisuka la ngibona lesami ngisihlangisa mfethu soke sihlelo Italian mister banyanyana hayi ke mina niyazi insizwa yomzoli ni list ayipeli awu madoda list ayipeli mfethu kodwa nje serious majini Ghetto Street bafethu sibe grand bafethu ayikho into engayenzi yabona nje ne-piercing bafethu ngiyishaya hayi kuningi mfethu ngizwakala bafethu so scuba bafethu sesizoyivala ufuna like udedela ini nje kokugcina sebayazi ngakho konke yofeso hey khona enye number majida khona enye number dog sikuzekonke awakakuzwa konke ngathuza kahle awuze nayo mfethu indaba yangimanga sebakuzwa wani kakuzwa konke mfethu yabo sonke lana phela ngisho uyazi mfethu local is lekker yabo shoot manje lana wena mfethu shoot sihleli ngelinye ilanga yawubona sidalabolovo lapha endlini ke siyashaya kuyazi ngama Italians ahlezi aphuza awusihleli mase siphuza labo makhonic nani hawo nithi sidlala history nakhona lapha ya YouTube online awu sithi saswipe mfethu kungene nayo ingoma ya Rapstar G bakombe kakhulu bakombe kakhulu abolo batsaye umzuzu nge-hip hop wenzani manje hip hop yana ngiye kancane ngibathi ngezwe phela lesigubhu la oyifaki futhi ngibathi ngezwe lesigubhu ndaba bisisaka sonke phela ekugcineni mfethu sithi baby imilo awu mayibabu kodwa izodlala phela vele sovala ngayo leyo ngoma phela yabo hayi ngizoyidropa lapho kodwa iphumile on YouTube izovela kwama platform ngisazoyifaka yabo nje ngoba iphume yonke indawo kwamanje ngicela nibe niphushe YouTube bafethu silalele nje impela bafethu yabona nje ngoba isakhi sama-Italian bese kumele bese nawe uyayibona ukuthi hawo kodwa vele why ungasilo vele Italian ngokuma manje kumele bese ubona lapho ukuthi hayi vele wavele hamba wrong awusha oh hi my bo yebo baby yimi lo I'm feeling fire than before a couple kilos for vocals Dwana siyabiza siyadura hayi mabo yebo baby yimi lo I'm feeling fire than before a couple kilos for vocals Dwana siyabiza siyadura I'm like Mr. Bean when I'm chasing all the good stuff I don't really mean it's a pity got my G's now Don't be acting tough on the streets Kuzo shuba I ain't really lose I be feeling like a winner news flash I hop on this beat and I hit the money dance The gang feeling me, valleys in the lungile I'm like the gang sipping lean, valleys in the shinjile Oh I'm a bo yebo baby yimi lo I'm feeling fire than before a couple kilos for vocals Dwana siyabiza siyadura Oh I'm a bo yebo baby yimi lo I'm feeling fire than before a couple kilos for vocals Dwana siyabiza siyadura